Ungisizile ungisizile ubungisiza not ukuthi kumele ngiqomela ukuthi ngihlale nebazi ke mina ngenxa TV channel endakho omunye uthando lwakho kimi lwanele I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele hey I have a crush on you I have a crush on you funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Wearing green today because the grass is greener on the other side and it could be greener for you too. Mungaqonga isibindi sasisuthi ubani lo mfila ngaphakathi but uyamsaba. Usibhalele on the email address down below and we will sort you out. Greetings, hello, hi South Africans and internationals. I greet you all. Igama ngusine ngwakanene. But of course if we VIP yasemhlabeni then you get to call me Auntie Oma 2000 and I am your wonderful host right here on Select Africa TV's I Have a Crush on You and please do remember it is season 2. Welcome to the show. Namhlanje kumuntu asibhalele umavusana uthi ubona uNgqo wathatheka and unethemba lokuthi uzokwazi ukuthi uNgqo azovusa umuzi wakovusa umuzi ngoba unqobile inhliziyo kavusa umuzi so wena ngena nami ke I mean outside but ngena nami kwi chat kwi conversation sibone ukuthi izohamba kanjani I potential date ethu namhlanje basaqomana noma ngeke beqomane. There's only one way for you to find out and that is sticking around and staying glued to your screens. Welcome to the show and please subscribe to this awesome channel on YouTube. Ungakhohlwa usifuna usha futhi inkundla zokuxhumana. It is Select Africa TV yonke indawo. Nami ngikhona inkundla zokuxhumana nguSinene everywhere but for now let's check out our wonderful couple. Hello bafethu sanibonani. Igama ngingovusi. Ngihlala eMasteli. Ngila ukuba ngizocela ukuba bafethu bangibhekise usisi ebekade nje ngifisa ngimlangazelele ukuhlangana naye empilweni yami ngesimo ayekusona sesigcinana engangihlangane naye ebanjwa inkunzi so kwaba ukuthi ke ngikwazile ukuthi ngimsize ngalelo langa wagcina ephephile hambe ephephile nento zakhe zikahle so ngayifila ngimthanda ngalelo langa so ngase ngacela ukuba bafethu bangibhekisa yena ukuze ngikwazi ukuzomtshela ukuthi ngagcina ngiba nama feelings wakhe ngalelo langa. Okay. Usisi igama lakho bani? Unqobile igama lakhe. Yebo wasenalo. Unqobile inhliziyo yakho. Wayithamuza. Uthe wayephansi kwesimo the day umbona isimo yiso sokuthi wawumsiza wena. Yebo. Kwakwenzakalani? Empeleni wayebanjwa inkunzi ngalelo langa so kushuthi kwakunama guys ekathize ngivakashile nami endaweni so lawo maguys ukuthi ngakwazi ukuthi ngifike ngesikhathi engakabi nenkinga eziningi so ngakwazi ukwanqoba usisi wakwazi ukuhamba. Okay so wafika sebembambile inkunzi noma wababona ukuthi bazombamba base bekuyena nje yes sebemqaba engakalimali bengakayithatha into zakhe. Yebo sisters because ngaze ngalimala la endaweni encane nje. Unanesibazi samuntu wakho that's so cute. Sithi nje mase kuthiwa nahle mase nishadile. Nahlangana kanjani? Ngangimlwela loyo ngasale shame waza umuntu oright. Manje ungasabi yini uthi ungazolwa ekase ngaloni lakho uthe wawuvakashile lapho. Yabo umuthintekile. Inhliziyo makukhona umuntu okushayile. Ungathatha nebullet. Isimisele ngalomuntu. If love of my life yama ikhuluma njengawe then angifuni. Ayimntwengi sabo nje umuntu esesemakhuluma kanje akuthathele ibullet akulwele akhiphe ezingxakini. So usisi ngalelanga lesigameko anithola ngithoba lokukhuluma. Cha silithola ngoba kwakukuthi nje ngikwazi ukuthi agcine ephephile be right okunye nokunye sikwazanga ukuthi sikhulume. Okay awukazi ukukhuluma naye ever akwazi umbona inkundla zokuxhumana wamgcina nje that day. Lotho sisters lotho. So this whole time you busy uyamcabanga how long has it been? 3 months back. 3 months. Yes. Busy nje 3 months wonke uyamcabanga ukuthi engabe uphi waphelelaphi ukanjani. Ngaza amandlela zonke kwakuthi mina ngikwazi ukuthola ngoba connection anginabo. Yithi connection khuleka. Ngizama nje ukunderstand. Yebo sisifana. So kumboneni kwakho uNgqo yini wakufikela kuqala like ufuna ukuthi nithandane noma usafuna ukumazi kangcono noma ufuna ukuzomshada like ufuna ukumazi ngayiphi indlela uNgqo? Yabo nje sisters njengoba nje sesiside nje isikhathi 3 months mkhulu kakhulu ukuthi ngaba ngakacabanga ukuthi yini engifisa ngayo so nje ngqubekela phambili engiyifunayo ke angawuvusa umuzi wakithi bathola abafana nawe vusi
abasivusayo nathi siyovusa imuzi yakubo ngoba bawovusa umuzi nabo. Uvusa umuzi kamanje kumsebenza. Yebo, uvusa umuzi. And uzolanda umuntu ozokuvusela umuzi wakini njengamanje. Kunjalo. Sabawe. Okay, asabe sombona unqo unjani manje uthukile uhappy excited unervous? Angizazi kodwa ngizobona Uzobona mase umbona. Yeah. No life story yeni sound like cute and I'm hoping to see reaction yakho ukuthi uzo-react kanjani mase kubona and hopefully uzokureceive ngale ndlela esifuna ukuthi akureceive ngayo. Yabo? Hayi nami ngithemba. It's going to be so cute masenhlise kuthi manje baba wamazi kanjani uma? Ay ngangibanje inkunzi wase ngoba i-night in shining amayami he saved me. Mina kudekhethele ngoba lethi you saved me. You saved me a second time. Let's go and check out Unqo, the one who has been saved. Unqobile inhliziyo kaVusi kanti ke noVusi uthi uyafuna ukuthi athathelele abantu Unqo ayovusa umuzi wakubo. So ngicela ukuthi sihambe ke singabe samosha isikhathi. Danko means thank you. You are still tuned in to I Have a Crush on You, and please do remember it is season 2. But of course, if we're happy as Mhlabeni, then you get to call me and Oma 2000 and njengamanje I am hanging out with Unqo. Smeshile by the way, ukuthi mina ngikhindile ngeke uzubone but sifaka ugreen swethu. So nje sifaka ugreen, ihleli ku green, umhlaba ugreen. I'm hoping ngalento engize ngayo la Unqo izoba green, irobot eligreen lisho ukuthi siyahamba. So, right? Right. Okay, so the reason why I called and asked you to figure la is because there's a guy on a crush igwena uthanda ukuthi nithandane and ngendlela asho ngayo uthi serious ngayo because ngimbuzile ukuthi uzodlala ama game yini uthi cha akafunda lama game ufuna ukuthi nithandane nibe serious nibe committed and hopefully it leads to indaba yomshado hayi ukuthi uzokumoshela isikhathi sakho. So it's someone who serious ngawe umuntu omaziyo but angeke ngikutshele mina ukuthi uba lo izombona wena mayesefika. So bengifuna ukuthi okwamanje ngicheck nje ukuthi ufila kanjani ngokuthi senza lento. Are you okay? Can you continue? Alright, do you want to see the guy? Ngi-right singaqhubeka kodwa uguy uthe ngiyamazi. Uyamazi. Let's hope ukuthi ngiyamazi ngempela because oyedwa uguy engimaziyo nje. Imuphi ke guy emaziyo wethu? Engimaziyo for mina mhlawumbe ungakhuluma ngaleyo nto mhlawumbe umbuso. Angazi ke mhlambe angazi. So bona masifika nama ngazi. Bona masefikile ngempela. But lona ke ngendlela asichaze ngaso story ngiyabona ukuthi ngiyazana mhlawumbe kungabe ukuthi wena phela kwakabi show ukuthi umbuso or akuyena umbuso he but uzombona. But ke I don't know ukuthi ufila kanjani ngalento yokuthi uthe uyimisele ngawe and ufuna ukudate into yangempela that would hopefully lead to indaba omshado. Hayi ukuthi uzothi njole bese akushada. But i-main yini to be end goal yakhe ukuthi ufuna ukuthi egcineni kwakho konke nisade. So angazi ukuthi noma nawe mhlawumbe usukuleso stage sempilo or mhlawumbe ngingamletha mhlawumbe umbone ngimbone kodwa nje angicabangi ukuthi usu ready for that ukuthi mhlawumbe nginga-ready for omunye umuntu kodwa ngazi ngicela mhlawumbe ngimbone. Okay, uzombona manje wena naye umuntu. Yebo nginawo umuntu. I mean that's good. That's good. Sengizwela lo bafo ezengaya la enomuntu akho serious. Ku serious ngempela futhi. Manje somisa kanjani? Angazi kodwa nje nginayo umuntu la. Kunzima nje angazi. Okay, Yazin, can I just bring in the guy? Umuzwe umbone and then we'll take it further. Mangabe senikhulumile sesazi ukuthi nikhulume navumelana ngayo. Alright ngalokho. Ngi-right ngalokho. Alrighty. Stay tuned in to see if is this really Umbuso who's coming through to the party or not. And there's only one way to find out, that is for you to stick around. Please do remember to follow Select Africa TV on social media and subscribe to this awesome channel Njengamanje if you haven't done that already. We are on the road to 100,000 subscribers and we would love for you to be a part of this journey with us. Ube part of our subscribers. If you haven't done that, drop your comments on this video. Like the video, share it with your friends, your family, your colleagues, and everybody else you can think of. But for now, I guess Lando guys, bona ukuthi izinto zohamba ihamba zifike kuphi oziphelele kanjani. Sawubona. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyathemba usangikhumbula. Ya, ubona ubuso bakho ngiyabona kancane kodwa ngisazi okay yase ngiyakubona. Mina impela. Yebo. Waqhina uhambe kahle.
Yebo bhuti ngahamba kahle. Ngiyabonga. Yebo. Into engilethele yona lana-ke ungixolele-ke ukubiza lamakhamera kanje. Awu yazi nami ngiyathuka amakhamera angaka ukuthi kwenze njani vele ngempela. Ukuthi le nto engikubiza yona ngamakhamera ngifuna uyibone serious kangakanani. Empeleni-ke wena sisi. Sesinqobela ngithi usawunqobele namanje. Yebo hayi nguye na igama lishintshe. Thina hayi ashintsha amantokazi akhe sasozanele. Hayi ngangikutshela igama lami nje. Ilona engibizwa ngalo nje yonke indawo. Umuhle yazi. Ngiyabonga bhuti. Kahle kahle wena sisters la. Wazi nje usuhambile ngasala. Ngake ngahlala ngahlaziye ngayibuza lawo ukuthi umuntu onjengawe kufanele yini ukuthi ayekelele kanjalo. So kahle kahle into engifuna ukuyisho ukuthi wangishayanga TikTok ngaleliya langa yabo kwakuthi ngeke ngikutshala phela ngalelo langa yabo. So nami ngakuthi into yami ngifuna uqale ngiyihlaziye kahle ukuthi iyona yabo akuzona ningane yebo bhuti. So ilapho into yami ukuthi kahle kahle ngifisa ukuthi ngikuthathe ngokwenza wami. Hey angazi noma ubhuti uzophoxeka yini inkinga bhuti ukhona umuntu enginayi and si-serious nje ngempilo mina naye. Ngiyacabanga ukuthi ubhuti ngeke umphoxe lokho kodwa nje ukhona umuntu engiserious naye ngempilo and nje hayi angiyiboni nginomunye umuntu. Hayi vele ke lokho bengikulindele sisi. Ayikho umuntu ohlala hedwe nje yabo. Yebo. Bese ngakhuluma mhlawumbe kube olunye uhlobo. Kodwa nje sisters engingakusho ukuthi if mhlawumbe ungangiphi ithuba nami yabo ngizibonakalise ukuba ngiserious kangakanani. We hayi bhuti ngeke ngempela ngikwazi ukuthi ngenze le nto efana naleyo. Since nginomuntu nje enginaye hayi akwazi ukuthi ngingacuphisa uzocuphaphi nje nkosami. Hayi ngeke ngingacupha nginembeza. Hawu akwazi bhuti ngeke kuze kwenzeke nje ukuthi kube khona indawo yokucupha yakho. Ngeke ngempela ngakubi nje kakhulu. Nami ngiserious nalomuntu enginaye and akukho nje engakwenza ukubhedayo. Angiyimisele ngokwenza into efana nalezi. So nje ubhuti hayi ngiyabonga kona bhuti uthi wangisiza ave wangisiza shame. Mhlawumbe into mhlawumbe ngakuthengela noma idrink ngibonge nje bhuti. Hayi ngidinga idrink. Hayi ke okothando hayi khohlwa mntama hayi. Uyazi ukuthi inkomo ziyabuyela esibayeni. Hayi ubese kuthathile kodwa. Kona akangithathi kodwa nje ngiyabonga bhuti ngeke ngize ngikwazi ukuthi mina uzubiza amakhamera impela ubabizela ukuthi ufuna mina ngibe umuntu wakho. Yebo. Awu ngeke bhuti ngumuntu nje. Ngumuntu angishadanga impela kodwa hayi ngeke ungadlulela phambili wena nje sengakuthengela nje idrink yokubonga ukuthi hayi cha wake wangisiza bandla mntana umuntu kona wangisiza kodwa hayi akusho lokho ukuthi singathandana. Ngangishaya ngisho amadlozi akithi ngiyazwa ukuthi ngafuna idrink ngokusayini. Hayi ngeke bhutike ubizwe idlozi labo no uyazobona. Hawu ngeke amadlozi akini ngeke ngathi aphambukile kulokho ngiyabonga nje. Ngeke bhuti ngeke ngize ngokungisiza phela vele abantu izandla ziyagezana yabo nje bawangisiza nawe ngingakusiza ngelinye ilanga ngihlangane nawe mhlawumbe uswele noma imali yokugibela noma kukhona into oyifunayo nje thola ukuthi nginawo ngikusiza kodwa hayi emayilana nothando hayi othandweni nje khohlwa. Hayi khohlwa nami nginowami nje osayithathe yami inhliziyo kuphelele nje lapho usungayiqhubekela nje phambili uyomtholo yokuthanda ngoba akudingakala ukuthi ngize ngidlale ngawo. Okwamanje ngibona khona leyo muntu. Hayi bhuti kusho ukuthi usuyoqolisa inhliziyo. Uyazi ukuthi kungithatha isikhathi esingakanani ukuthola. Hayi thungatha. Hayi kusho ukuthi uzomthola uzobuya umtholo omunye. Uzoba yabo labantu ade bengithumelele bona ukuthi bangithungathe ucele bakuthungathele omunye. Bese ngikubuka ngisho esiponini mangidla. Ngisabe nokudla. Hayi ncese mntama ncese sorry bhuti wami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kulona iphutha nje ngiyaxolisa nje uzoqhubeka phambili umtholo omunye ozokuthanda. Mina nje sengithathiwe Nkosi yami. Ngiyaxolisa. Ncese mfethu. Awu ma fish. Ncese bhuti so right. Konke nje uNkulunkulu uzokubusisa ngomuntu ozokuthanda othi wena. Mina nami hayi usangibusisa ngowami engimthandayo othi mina.
Yangathi sazothi uyadlala. Ngiqinisile bhuti. Ngithi ngidlala kanjani nje? Ngidlale khona umuntu okadlala nikade ngothando. Akudlalwa phela ngothando ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngithanda umuntu ekithi engingamthandi. Angeke ngibuze. Buza bhuti. Ukhona umuntu ongenza le nto ayenze njenganami njengayo. Ukhona phela uthola ukuthi nakini nginamantombazane and uyayibona na intombazane beyibamba mhlambe nje bhuti nawe uzalwa namantombazane wawungeke uzuyekeleleke intombazane ubona ukuthi nawe mawuzalwa namantombazane nje uhlezi unesihe Okokuqala. yebo bhuti Leya ndawo leya. yebo bhuti Angazi umuntu ngifika. Yimi lo ngizokuriskela wena. bhuti But manje iwudanki wami. hayi bhuti phela kulona icala lami ukuthi wena wangisiza angingabi icala ukuthi wangisiza kube kufanele ukuthi mina ngiqomela ukuthi wangisiza phela kusho wena sengizoqoma ngenkani ngokuthi wangisiza Athi yabona. Ukungisiza Ngize ngifambule. hayi ukungisiza kwakho shame wangisiza hayi wena mangabe ungisizela ukuthi ngiqome nje awu senkingeni shame sorry ncise bandla babona lama camera akho fike nawo babize bakuthathe bhuti uhambe nawo ngoba ngeke ngize ngikwazi nje ukuthi ngiqome umuntu ngeke ngikwazi ukuqomela ukuthi nje ungisizile ungisizile ubungisiza not ukuthi kumele ngiqomele ukuthi ngihlale nebazi ke mina ngenxa yakho ngihlale nebazi ngishole kahle ngathi ngingakuthengela ngisho drink noma yini kodwa ngaphandle kothando hayi ke bhuti usungangifuna wena baphi labantu ahambe nabo ngicela nibuye nize nizomthatha bandla nangu ubhuti ngithatheni ubhuti lo ngeke uhambe cani ngicuphisa ungahambi hayi ngeke yabo nje ningifikele nenkinga kabheka la ubhuti nje uyinkinga ngokungisiza nje wangisiza yena ubhuti sisi and ngiyabonga wangisiza kahle ubhuti wangisiza egebengwini wonke umuntu vele uyamsiza omunye umuntu nami ngelinye ilanga mhlawumbe uyolitholo lami usizo kodwa hayi lumayelana nothando nginaye umuntu wami sisi njoba ebengiye ngakuchazela eqaleni ukuthi nginomuntu wami enginaye umbuso so yena nje wayekephi umbuso lola wayeke ngalelo langa ukube ngafa mina angihleki ukube phela bhuti wawuyoyifela vele kodwa ngangiyosho ukuthi shame ubhuti besiza mina but kodwa not mhlawumbe ngangiyofakaza ke mhlawumbe emaphoyiseni ngacisha kafa ngenxa yakho ukucisha ufela mina ayi bhuti sorry ngiyaxolisa nanoyesibazi sakho awuze umphopho esibhamu lawa hayi bhuti imani eyehlisa umoya ngoba manje ibuka nje sengizange ngicela nani phela kade uzama ubungekho wrong for ukuthi usicelile kade uzama but uthando lwempoqa alukho nkosi yami alukho nkosi yazi yami ifana nani ifana nokuthi mhlawumbe mawuse clubini uthengela amantombazana utshwala akusho ukuthi just because umthengelile sekumele ngenkana ahambe nawo ubumthengela cause ubuthanda yebo ubuthanda and it would be amazing ukuthi reciprocate uthando lwakho but akumelanga phoqa so mawukuthi umthengelile utshwala wahamba nawe uyibonus iyafana impela le uyithandela naye yabo same thing ukuthi umsizile cause nawe umuntu right unenhliziyo enhle awungekho wrong futhi for umsiza angifuni ufila ngazathi wenza into wrong ngalalanga wawu nawe wawenze into oyayiphuma enhliziyweni and uNkulunkulu usazokubusisa makuthi ubengakakubusisa already but naye kumele hayi uzombusisa nangentombi le ayithandayo niqhubeke nje sisi nimbhekise njalo usazoyithola intombi emthandayo niqhubeke nimbusise nje nihambe nimbhekise ngathi nenza umsebenzi omuhle impela so isizathu sakho ukuthi sokuthi ungavuma ukuthanda naye ukuthi already usunayo umuntu nginomuntu wami nje serious futhi mina naye manje angithi shile hayi wena nje nkosami haye wena nkosi yami ubhuti owangisiza engimkhonzile noma ikephi nje zohlezi ngibingelela kodwa ngimbonga futhi kodwa hayi ngokuthandana mina nawe nje ngokuthandana khohlwa dama but wena siza nje udlule mubona ngazathi umuntu mhlawumbe ufuna ukumsiza cause you expect something in return then it's uyamtshela ukuthi njoba ngikusizela ukuthi uyeke uyamsiza cause about nawe uyalimala manje ukuthi u-expect ukuthi uzovuma and awusavuma expect akubayini yabona nje ukuthi ekuqaleni ngangayitsheni nami kwawenzeka kanje lento nje iyazenzakalela ona lo yabo no uzoba right umuhle shame futhi unenhliziyo enhle uyagadana ubounce I'm so sorry man do you need a hug hayi yabo awufuni ngisho angisayifuni istifu ke 20p hayi awufuni ngisho njengamanje angisafuni lutho pipisa yes thank you mo hayi ngiyabonga asambe ngitholile ishoulder to cry house singahamba usixoshe nokuthi nifike ngibusy kukhona izinto ekumele ngizenze asambe ngizotholile ishoulder to cry online endleleni siyaxoshwa manje la hayi ngihambe kahle ndithi yami namhlanje eyibe
benginethemba lokuthi izohamba kahle kodwa-ke ayihambanga neze kahle. I-date namhlanje yami ngingasho ngithi bengithukile ngibona abantu bamakhamera nje kona ibe right ya. Ngingasho ngithi la kuphethe khona sisters lo muntu lo unomuntu wakhe so omthanda kakhulu ube honest yena nami kodwa-ke yabo nje ade ngisafika bengi-expect ukuthi mhlampe hawu bazongifikela nomuntu wami ngijabule nami lamagama amnandi kangaka ade khulunywa ngavele ngaphoxeka ukuthi kusho omunye umuntu akushongo lo bengim-expectile mina. Yo, that didn't age well. I'm heartbroken on behalf of Vusi. But also, this is life and such things are meant to happen. But if there's one thing I took away from this episode, ukuthi mawusiza umuntu, siza from the bottom of your heart, ekujule nje inhliziyo yakho, and do not expect anything in return. Because lama expectations awabuildayo, yiwo lawa azocrusha, akuhurde. Because what if lo muntu omsiza because khona okufunayo again? Uzovile nje angayishaya ngayo or angayishaya ngokunanto efunayo. But anyways, thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You season 2 with myself as your host Ikama Ngusine Ngwakanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me Auntie Wama 2000. If ukhohliwe ukusubscribe ngicela ukukhumbuza njengamanje to do the best njengamanje. Also turn on ibell yakho laphaya so that ama notifications the show uzowathola every time we drop. Also catch me live on Dates with Cine on the same channel Select Africa TV. Please also follow us on social media. If you also have someone you'd like us to connect you with or hook you up with, spalel on the email address down below. Ungasabi fethu ungabnikwa baba ungavumeli episode namhlanje ikwenza ukuthi udiscourageke. Wena uvusi wena novusi and fun. So bhala ungavumi kwa baba likunqobe. Unqobile kuphela umuntu onqoba inhliziyo zabantu. Ngiyahamba manje ngisaya studio siseDurban. Ngiyoshaya EP ngizima kakhulu ngitswempu. Bye bye fethu. Happy Tuesday and good night. TV channel endakho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2 and please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you.